Amen bazalwane. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Eh bazalwane. Eish. Ngasho ukuthi yesaba. Nginamali. Mose. Ngenzeka nje angibambe manje. Ngikhuluma igama elilodwa. Amen. Amen. Kodwa-ke ngokukhulu kukaNkulunkulu ngizosho lokho engizokusho namhlanje. Amen. Simahluleli uSathane bazalwane. Amen. Ngegama likaJesu Kristu. Amen. Hayi wayezama ukungibamba. Kodwa hayi ngomkhuleko impela hayi. Hayi impela ngavuka ngithandaza nami ngithi ngegama likaJesu ngegama likaJesu. Amen. Shuthi ngamhlula uSathane ngangigwema ugwayi. Ngiphuza notshwala. Amen. Shuthi ngithe uma ngiqala ngeke ugwayi. Hayi wangilandela uSathane. Wangilandela uSathane. Wangijaha uSathane ngicabanga ukuthi Hey uyajahana. waphela ama-hour. Sihubhana siwela imihosha. Imiloya imiloya. Ngitshele nabanye ngithi balekani. Nangu uSathane. Hey, uthela khona shuthi manje uza namazombi. Uza namazombi mayeza kimi. Yena akakhona ukuthi afike angibambe. Amen. Khona ababili bangazi ukuthi bacishe befane naye bazibhora nje yibhora zakhe. Bese kuba yilamazombi kamaningi. Uthumela lamazombi lawa aqala ukuthi angibambe. Maye lamazombi mangiqale ngithi ngegama likaJesu ngegama likaJesu. Ayi avele phantshe ngazi ukuthi njengebhola kanje manje. Yeah. Avele phantshe nje ewe phansi. Futhi la khona ngize ngizophunyuka khona. Kula khona sengikhathele ukukhuleka. Ngikhathele ukukhuleka bazalwane ngibiza igama likaJesu. Angisazi nokuthi ngithini. Ngigcine ngithi uNkulunkulu ngicela ungiphe inkemba yakho yasezulwini. Amen. Ufuna nje ukubanquma ngayo. Amen. Sengikhathele ukukhuleka. Ngitshela ukuthi yavele yaqhamuka phansi kanje. Ngavele Amen. ngayithatha. Ukuyithatha kwami ngavele ngayijikijela ngayisho. Hallelujah. Yavele yanquma lo owayengapha kaSathane. Yamnquma kanje. Wawa ngobuso phansi. USathane wavele wathi shuthi ngithe mangithola ithuba lokuthi mabeza kuye ekhaya uSathane. Ngathola ithuba lokubaleka. Amen. Mangibaleka ngingangesango mangisuka la. Wathi ngizokubamba. Hey ngathi wathi. Hey uzongibamba lo muntu. Amen. Hey malimo. Ngeke akuthole. Ngeke akuthole. Hey bazalwane. Shukuthi nangempela ngibamba. Wangibamba abazalwane shuthi ngacishe ngashona. Amen. Ukungibamba kwakhe. Yazi uSathane ngakususa endlini. Eze yokubeke endaweni yakhe. Lapha azokubambela khona. Hayi nangempela ngibamba uSathane ngotshwala. Ngibuyele etshwaleni. Hey Yithi laba sidonsana siyakhona. Amen. Ayi masifika khona shuthi ngilamulela omunye omunye ubhuti nje. Uyalazi ibhadi, ibhadi mase likuhlosile lisuke selikuhlosile. Amen. Hayi ngisho ukuthi ngima ngilamulela lo bhuti lo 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 bhuti lo ufuna ukugwazwa amantombazane. Hayi ngimlamulele lo bhuti, hayi ngiyekeni lo bhuti lona ngiyekeni ngiyamazi. Hayi lo bhuti afuna ukulwisa mina. Amen. Shuthi manje ngimphushe kabi uma ethi uyashaya. Awe yena ngoba sasisestradini. Awe wawa ngobuso. Shuthi uma evuka lapho avuke khona abafowabo khona lapha ngaphakathi. Labafowabo laba kushuthi manje bese mina ngilibele nje into zami ukuphithizela. Bese vele ngikhombe lo bhuti ethi nangu lo bhuti. Ah. Hawu. Hey, bengathi siyaxakazisana ke nalo umbhemuko lapho. Hayi sikhipha ngaphandle vele. Hayi sishukane sishukane sishukane. Azabe ngaphezulu lo mbhemu lo. Eh futhi mayehleli la esifubeni. Ngakhumbula la magama ukuthi uSathane wathi uzobhala. Shuthi lensizwa ithema yokukhipha okapu ithi ithi kimi ithi kimi yasithande ngikunqume wena ngoba ngimhlula ngaphansi. Shuthi uthe thande ngikunqume manje. Uthe maye ukhipha lo okapu ngathi ngiyawubamba kanti usewubambile. Uthe maye ukhiphe uvule uthi hey ngitshela ukuthi ngawubamba. Ngathi yabona ke manje ngizosukuma naye. Uzolwela ukusukuma yena. Hayi nangempela lwela ukusukuma. The nje uma evuka, ayi yimi loya ngibambe nje lesandla sika Oka. Hayi ngibambe lesandla ngifiti ngesona ngifiti ngesona. Ayi ngitshela ukuthi ukumphusha wami ngiphusha sengiyayibona nendlela. Ayi ngidle phansi ngithi hayi zingisindisile ke nengulosi la. Ngeke ngiphinde ungibone ngisetshwana. Thola induku. Okulanda ngenhlupheko.